The world would have been a beautiful place had it been we understood simple things. Mendek Rubin once said, and I open quotes, "To know yourself as love is to leave a legacy of peace and tolerance for generations to come." I close quotes. There is so many publications, projects and programs, even on TV, about the concept of love. I guess it is because it is very elusive. If indeed love existed, there would be no gangsterism, housebreaking, racketeering of drugs, human trafficking, car hijackings, money laundering and scamming, gossiping and bullying. We still have a lot to learn. We still have to love ourselves first so that we can be able to love another human being. This is a tall order for everyone, politicians included. Whether you are black, you are white, you are an Asian, you are colored, whether you are green or blue or yellow, this is for everyone. So we need to go back to the basics and learn how to love other human beings. Thank you so much for listening. Sanibonani mabhungu na matshishi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbuzo omude, inkomba noma uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umsebenzi womlandi. Mlingane wami kanye nawe mfundi, sizothatha ukuthi lapha uphendula umbuzo omude. Uzoqalisa-ke ngokuthi ungenise. Ngikhuluma ngesingeniso se-essay. Uzongenisa kanjani? Uzongenisa ngalolu hlobo. Umlandi womdlalo othi Kudela Owaziyo ngumlandi wesibili, ngoba wethula indaba ngenkulumo mpendulwano phakathi kwabadlali noma ngenkulumo kayedwana kumdlali oyedwa enqubuzana nemicabango yakhe. Umlandi unemisebenzi emihlanu. Uzothi-ke mfundi nawe mlingane uma usuqedile ukungenisa isingeniso se-essay yakho bese weqa ulayini ubhala igama elithi Umzimba. Oh my word, ngikhohliwe. Uma ngabe ufuna ukwazi ukuthi umbuzo omude enkondlweni, emdlalweni, enovelini uphendulwa kanjani, hamba uye kule channel ethi The Curriculum Breakdown Grade 10 to 12, ufike usubscribe bese ubukela leyo video leyo, ngoba angizukusho konke okufanele ukwenze. Masibuyeleke ku-essay yakho-ke manje, Umzimba. Bese sishilo ukuthi kunemisebenzi emihlanu angithi. Uzoqalisa ngamuphi umsebenzi? Uzoqalisa ngalo msebenzi othi umlandi uyalandisa. Kuyini ukulandisa? Ukulandisa ukuxoxa indaba. Ngakho-ke umlandi uma ngabe exoxa indaba, uqala ekuqaleni kwencwadi, aye maphakathi nencwadi noma nendaba yakhe, agcine ekugcineni. Kuyini ukuqalisa indaba phansi? Kuwukuyingenisa.
Yingakho uthisha ngenkathi ekufundisa isakhiwo wathi isakhiwo sinesingeniso. Wathi isakhiwo sinomzimba, lelo yiphakathi lencwadi. Wathi isakhiwo sinesiphetho, lokho yisigcino noma incwadi ekugcineni. Ake sibuyele emuva. Kungani manje umem, ngisho mina phela, ekhuluma manje ngesakhiwo? Yingoba izinkomba, imibuzo emide, izimpawu zokuhlaziya ziyathelelana. Uma uthi nje wena umlandi uyalandisa, kusho ukuthi uxoxa ngesakhiwo sencwadi. Wemfundi, ungeke wabhala incwadi yonke ngoba phela incwadi yonke iyisakhiwo. Uzothi qaphu qaphu. Ake siboneke, uzoqalisa kanjani mangabe uthi umlandi uyalandisa? Uzoqalisa ngokusivezela isethulo salombhalo wobuciko othi Kudela Owaziyo. Isethulo sithinta okuthathu. Sithinta umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Sithinta isizinda, sithinte isisusa sodweshu. Uye emzimbeni, umzimba wesakhiwo uthinta ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, kunganovuthondaba. Uzothi uma usuqeda lapho uye esiphethweni salombhalo wobuciko othi Kudela Owaziyo. Isiphetho kuyenzeka sibe nepolavuthondaba. Vele-ke kulombhalo wobuciko sithola upolavuthondaba esiphethweni. Ake manje siye kulombhalo wobuciko. Ukuze senze njani-ke manje? Ukuze sicaphune izibonelo zalokhu esikhuluma ngako. Sizoqalisa ngesethulo. Sithena kunomlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Ubani-ke umlingiswa osemqoka? Umdaluli memela ubhekene nenkinga yephupho elimayelana nesiphetho, nesivunguvungu noma isishingishane. Siyini isisusa sodweshu? Isisusa sodweshu salombhalo wobuciko ukulahlekelwa umsebenzi kukamdaluli. Yingakho nje umbhali enkundleni yokuqala esigcawini sesihlanu ekhasini lama-26, lokho esithi ngesingisi phecelezi page 26, umbhali usebenzise amagama athile asivezela lolu dweshu oluqhamuka noma oluvelayo kumdaluli. Usebenzise amagama athi udangele, umangele, ujabhile. Hamba uyovula lo mbhalo wobuciko, ufunde leso sigcawu, ubone ukuthi nangempela ngiqinisile yini. Isizinda. Utheni umbhali laphayana ekhasini le-13? Uthe la indawo, lokhu kwenzeka ngaphansi kaVlandi wendlu kamdalule elokishini lakwaChepes. Waphinde wasivezela isimo senhlalo ngoba uthe umdaluli uqhatha umunyo. Umbhali waphinde wasivezela isikhathi, sekhulunywa ngezinombolo 1985, ngakho-ke isikhathi samanje.
Sibona ukubhebhetheka kodweshu. Udweshu lubhebhetheka ngenxa yencwadi noma iheheba lephepha elimayelana nesikweleti sasekholishi lapho kufunda khona uLondiwe oyindodakazi kaMdaluli. Sibona isixakaxaka. Isixakaxaka yingenkathi izinkinga ziqhamuka nxazonke, ziqhamuka phambili emuva, abanye bathi ziyelakanyana. Ukuba nje besingambona uMdaluli edlala eshashalazini, besizothi simbone ethwele izandla ekhanda, ukukhombisa ukuthi lo muntu usexakekile akasazi ukuthi wenzani. Ngizocela umfundi athi qaphu qaphu, athathe izinkinga ezibhekene nommeleli, umlingiswa osemqoka, iqhawe lethu uMdaluli, aphinde athathe nezinye inkinga ezibhekene nabanye abadlali. Uzoxoxa kafuphi ngesixakaxaka bese udlulela kuvuthondaba, bese uya esiphethweni uxoxe ngepolavuthondaba. Ngicela ukuma lapho. Ake sithathe umsebenzi wesibili. Umlandi uyangenelela. Sichaza ukuthini uma ngabe sithi umsebenzi wesibili ukungenelela? Ukungenelela ngesingisi is to disturb, it is to disrupt. Angithi lo mdlalo udlalwa eshashalazini, udlalwa enkundleni yokudlalela, udlala esiteji. Ngakho-ke umbhali uye angenelele. Ungenelela kanjani? Ngokusebenzisa imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Angithi mangabe badlala eshashalazini kukhuluma bona, uMdaluli nje bekuzokhuluma yena simuzwe, kodwa-ke umlandi uzongenelela ngokuthi athi umangele. Uma sefaka lelo gama lelo ethi umangele, sithi he is disturbing and disrupting the conversation between characters. Ukukhumbuzana futhi. Izinkomba, imibuzo emide, izimpawu zokuhlaziya ziyathelelana. Umsebenzi wesibili womlandi obizwa ngokuthiwa ukungenelela uyathelelana nemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela ithelelana nesizinda. Sithe yini imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela? Sathi ngamagama abhalwe kubakaki noma abhalwe ngefonti ehlukile. Sathi awuzuphendula umbuzo kanjalo mfundi, kodwa wena mangabe usuphendula uzothi imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela yethula isizinda. Ubusuxoxa ngesikhathi, ngendawo, nesimo senhlalo. Lalela-ke, awuzukukhumbula phela incwadi njengoba injalo ukuthi-ke manje la kusahluko sesihlanu inkundla yokuqala uMdaluli ubemangele, uMdaluli ubeqhatha umunyu mangabe kubhalwe kanjalo. Cha, kodwa-ke pheqa iphepha lombuzo. Angithi uzobe uhlezi phansi ubhala i-exam. Pheqa iphepha lombuzo, ubheke umbuzo omfushane ozobe ucashunwe encwadini yakho, bese uphendula lo mbuzo ubhekise kuleyo miyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela ekhona ephepheni lakho. Umsebenzi womlandi wesithathu. Umlandi uyayiqondisa indaba yakhe. Uma indaba eyiqondisa ingaba mfushane noma ibe yinde. Indaba yethu kaKudela Owaziyo yindaba emfushane. Ngakho-ke yimuphi noma yiluphi uphawu lokuhlaziya
oluthelelana nalo msebenzi wesithathu wokuqondisa, yilolu phawu olubizwa ngokuthiwa yisivinini. Ngakho-ke mfundi, shono-ke ukuthi isivinini salomdlalo siyanensa. Uzosho-ke lokho ubhekise impendulo yakho ezintweni ezimbili. Bheka inani labadlali bese ubheka nezinto eziphathekayo. Bangakhi abadlali kulo mdlalo? 12. Gagula 2 noma 3 babo. Okwesibili, sibheka izinto eziphathekayo. Ake ngiphinde ngizichaze izinto eziphathekayo. Umdlalo uma ngabe udlalwa eshashalazini, esiteji noma enkundleni yokudlalela, we need to imitate certain things because of the fact that we cannot carry them into or onto the stage. For example, if we're talking about a car, we can't bring a car into the stage, but we can imitate how it sounds. Sometimes we cannot even carry guns into the stage, but we can show, by certain actions, ukuthi manje sengikhuluma ngesibhamu. Ucingo nalo lunjalo. Akusho ukuthi vele kuyodinga ukuthi kube nocingo esiteji. Cha, kodwa we can imitate a person who is sitting down and is our audience. Will be able to pick it up that manje sekukhala ucingo. Sisho kanjalo uma ngabe sithi izinto eziphathekayo. Zingakhi-ke kulo mdlalo wakho izinto eziphathekayo? Okokuqala, ibhuku lamaphupho. Oh my God, my apologies. Sengikhuluma isiSwati phela, I am a native Siswati speaker. Ngixolele kuleyo ndawo. My apologies again. Isivinini salomdlalo siphinde sinense. Uma ngabe sithi isivinini siyanensa, sichaza ukuthi umbhali ukhulume ngezinto okungekwalula ukuthi sizikhombise noma sizilingise uma ngabe umdlalo udlalwa enkundleni yokudlalela. Uyakhumbula umbhali ngenkathi ethi umdaluli walala unyendle elalela uchivenga ehlathini. Impela ihlathi ungalikhombisa kanjani enkundleni yokudlalela? Lokho nje kukodwa can make it cumbersome for the director of this play to direct it in a convincing manner. Umsebenzi wesine, umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Lo msebenzi uyathelelana nenkomba nombuzo omude noma uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Ungeke-ke kwaxoxa ngabo bonke abalingiswa ngoba awuphenduli umbuzo omayelana nokuvezwa kwabalingiswa, kodwa uphendula umbuzo omayelana nomsebenzi womlandi. Ngakho-ke khetha abalingiswa 3 kuphela. Khumbula-ke bavezwa kanjani? Bavezwa ngamagama abo, bavezwa ngezembatho zabo, bavezwa ngezenzo zabo, bangavezwa ngabanye abalingiswa, bavezwa ngamazwi noma lokho abakushoyo amazwi abo. Umsebenzi wokugcina okungumsebenzi wesihlanu. Umlandi usethulela amaqiniso. Le ndaba uzokubhala phansi futhi lokho. Le ndaba siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye. Lokhu noma lo msebenzi esiqeda ukukhuluma ngawo manje uyathelelana kanye nenkomba nombuzo omude nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yindikimba nomlayezo. Sithe ngenkathi sifunda inkondlo ethi thumela
Xolo Nkosi sathi indikimba umongo yingqikithi, kodwa-ke ngendlela elula esingeke sayibhala phansi kodwa esiyoyibeka emakhanda ethu. Ingqikithi, umongo, sikhuluma ngeqiniso, sikhuluma ngokubalulekile, sikhuluma ngomsuka wento. Ngakho-ke yikuphi la kule ncwadi yethu noma kulo mbhalo wobuciko okubalulekile? Okokuqala, udlame lwasemakhaya, iqiniso lelo. Umdaluli wanele walahlekelwa umsebenzi, waphuma esiporweni. Ngeke ubhale kanjalo phela, kodwa-ke ngiyakusho mina ngoba ngiyakhuluma. Kwabese kuvela ini? Kwabese kuvela udlame nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Sesiyakholwa ukuthi ukulahlekelwa umsebenzi kuyaba yingcindezi eyenza ukuthi umuntu ashintshe ubuyena. Mlingane wami kanye nawe mfundi, uzoqhubeka-ke ngamanye amaqiniso. Lawo maqiniso lawo yilawo azobe ethulwe yilo mbhalo wobuciko othi Kudela, Owaziyo. Uzothi uma uqeda ukwenze njalo weqe ulayini ubhale igama elithi Isiphetho. Isiphetho-ke ngokuya kwephepha lombuzo kuthiwa uvo lomfundi. Mina-ke njengoba ngiyafunda bengizobhala ukuthi umlandi walo mdlalo uphumelele ukwethula imisebenzi elandelayo: ukulandisa, ukungenelela, ukuqondisa, ukusixhumanisa nabalingiswa kanye nokwethula amaqiniso. Bese ngiyema lapho. Siyabonga. Kodwa-ke ngaphambi kokuthi sivalelise, ake ngiphinde ngichaze lokhu. Sisho ngani ukuthi uBP Maphumulo ungumlandi wesibili? Sichaza ukuthi le ndaba ethi Kudela Owaziyo ixoxwa nguye uMaphumulo, kodwa asebenzise abadlali abafunze amagama. Thina sizwe umdaluli ekhuluma, sizwe umbhebhezeli ekhuluma, sizwe umamlanduli ekhuluma, kanti umuntu okhulumayo uBP Maphumulo. Ngakho-ke ngoba usebenzisa inkulumo mpendulwano phakathi kwabadlali, aphinde asebenzise inkulumo kayedwana kumdlali eyedwa, sithi ungumlandi wesibili. Ngiyabonga, ngiyethemba uzohlomula mfundi, ngiyathemba uzohlomula mlingani. Ningakhohlwa ukusubscribe kuyo le channel ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesibili ithi The Curriculum Breakdown Grade 10 and 12. Eyesithathu ithi isiZulu File The Chatroom. Singajabula uma ungasubscribe kuwo womathathu futhi ayikho channel esemqoka ukwedlula amanye. Nisale kahle, niyathandwa.